muthi la enguphethe lo muthi unzima kakhulu futhi akudlalwa ngawo and akuginqiwe mawusuzolanda lo muthi iba serious wazi ukuthi uzolandana. Ngikhuluma nawe wena othi ukweleta umuntu akafuna ukubuyisa imali yakho. Ngikhuluma nawe wena othi uxhashaza umuntu uyakuhlukumeza awusakuthola ukuphumula awusakwazi ngisho ukuphumela eminyango uyaklasa ubhizi nje nawe. Ngikhuluma nawe wena othi uneyinkinga kunomuntu oleyigida la ebusuku ethakathe egcekeni ugqiba imithi wenza yonke into awazi indaba yakhe uzwithini. Kunomuntu njengamanje omla owubhaxa empilweni yakho but ufuna ukumgqilaza ufuna ukumbulala awufike kumina ngifuna lo muntu agqoke inapkin. Ngifuna nje agqoke inapkin. Ake sibuye ke sochaze lo muthi. Lo muthi engikhuluma ngawo kukhona ivukuzi leli livukuzi inhlabathi. Kuyivukuzi leli livukuzi inhlabathi kunalenyoni le ekuthiwa angazi kuthiwa yini lenyoni le eqopha ugodo ya abanye basho njalo bathi isiqopha godo abanye bathi inyoni eqopha ugodo kunegama nje abavamise ukubiza ngalo lenyoni okuyifica esigodweni esiqinile isibhori kuze kuvuleke imbobo phakathi sothi ifuna ukungena phakathi yakhele khona. Ikhona lo nyoni phakathi kulomuthi bese kuba khona le mithi ke o4 engifakayo ayisamshaya lo muntu siyamshaya lo muntu siyamshaya siyaqeda ngaye. Ngifuna wenze kanje uzowuthatha lo muthi bese ushisa isithombe sakhe mawunaso usimikise nalo muthi bese uthola ingane esitoilethile etoilethele inapkin lelo phampasi uthathe lo muthi ukhiphe kwiplastic noma ephepheni mawugoqe ngephepha ngoba usuku usushise nesithombe umlotha wawo umixa nalo muthi engizokunika wona bese uvula iphampasi lele seliboshelwe ingane unganyanyi ukungcola phakathi ngoba shaya lo muntu bese ufaka phakathi ufake phakathi lemvuthu bese ulivala iphampasi bese uliphosa lapha ezaleni uyeke kanjalo semshayile lento izophakama ke nibe yilumbu ezofika lihlale la eqolo. Ukhumbule ukuthi ivukuzi lidla kakhulu izimpande kufanele lento imudle ngaphakathi mayifika ethambeni automatically sekusebenza ispirit salenyoni le ekuyiyona esuka iqopha ugodo ngisho ethambeni even nala kwispinal cord. Into ezokwenzeka lo muntu uzoqala ngokubhosha igazi alitoilet igazi anganaki iye ngokuqhubeka lento imudle within 3 months ngisho ngahamba yiphi inyanga sekuphelile ngayo fucked up indaba yakhe sesiphelile ithambo ayikho inyanga yolumilisa ithambo. Ngifuna simgqilaze lo muntu ahambe nje ngenapkin. Angiphathi ke mawuzothola nomhlabathi wakubo akuthathi ngisho 3 months kuba nje 3 days sayikhalile lento imudla ngalendlela eyisimanga. Mawuzothola nomhlabathi wakubo ushiye la agcobe khona uye nje kube egcekeni bese uthatha umhlabathi umixe nawo lemvuthu lengizokunika yona umsebenze lemvuthu engizokunika nesese ngishisile isiyinsizi simnyama mawuzoyithatha la ekhaya ngiphahlele ngikunika yona ngisho ukuthi lento ngoba uyithatha njengamanje iyokwenza u1 no2 no3 angimfuni umuntu ozothi ayifuna lento ezogqilaza umuntu engenzanga lutho ngoba lento masimgqilaza umuntu uhlala phansi ahambe ngo-wheelchair akabe sakwazi ukuyihambela ama-brake akasekho uyayinyela lo muntu mechama uyayichamela futhi angeke aze achaze lutho uma efuna ukuya etoilet angeke asasho ukuthi etoilet uzodana umuzwe nje esededela nje eseshiya amasimba phansi. Simgqilazile ke lo muntu. Inamba engithola kuyona ithi 0787336068 ngiyafonelwa mawuhluleka ukungifonela ungibambe kuWhatsApp ungitshela ukuthi kunomuntu omile empilweni yami owubhaxa ngifuna simgqilaze sizomgqilaza lo muntu agqoke iphampasi leli ngisho wathi unezinqe ezingaka bazolanda leli phampasi leli likhulu la sayibhedlela agqoke lona ngoba lo muntu bese simshayile sesiqedile ngaye.